Amen. Hallelujah. Hallelujah to the Lamb. Asiphinde sithi izandla zethu egameni lika Jesu. Ni right? Awubona seduze umuntu ethi nathi nenkinga. Praise the Lord. Again, sinomfundisi uNobo nabafowethu ahamba nabo bavela lebankomo bayixasha sebengaphakathi ngicela sibemukele nabo ngehlobo elikhulu. Haleluya. Ngema sebahlabathini ondi olumahlekihleka ngoba umose sibona
Jesu. Amen. Izuyalena le. Siyangena singene ezweni. Hallelujah. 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 So, for this you may all say, which is happening in Zoom 7. All of our electricity is all about his others. About us, Namath. I said, no one of the Namath from General, but I'm not sure his answers. Albonge igama likaJesu. Simanga somuntu waseKalvari. Inhliziyo yami icela ukumbonga. Ngahlangana noJesu ngo-1984 ngangilibhungwana. Ngineminyaka ewu-20. Atocula kahle ngisemusha ngithambile inhliziyo. Hallelujah. Ngisemusha ngithambile inhliziyo yami. Ngahlangana noJesu. Ngiyabingelela mama. Mehlanga ngathi awaqala. Kodwa-ke kuthiwa abantu bamala bakhona. Nawe baba nathi. Kodwa kaningi icala. Abantu bamala bakhona. Nami ngiyangithi abantu babebona umuntu nje bethi engathi Mpungose nje ungaphili vele uthi ngoye bete loshumayela kakhulu ukuthi othuka usudla kahle nje ungena ushesha kungahamba ngemoto ungena ushesha khona bazobona ivoice yakhe kodwa siyamazi ukuthi Mpungose usuhambile wena usuphethe into ey'thile ngoba igama liyadlisa. Ake sithi amen. Ukuthini chapter 1 verse number 7? Chapter 1 verse number 7. John chapter 1 verse number 7. Funda. Sumtholi. Ngana moya. Mate kama Shumaye. Hallelujah. Shumaye chapter 6 verse 1. Hey, chapter 6. Chapter 1. Oh, awukamvula umkhowa wami. Oh, samcinga lapha ngey'buko. Nesizotha. Verse 1. Shumaye chapter 1 verse 1. Verse 7. Verse 7.
yonke imifula iyangena elwandle. Yonke imifula ngiyifuna imifula. Shothi 7 verse 1. Asemiyeke ku verse 1 verse 7, 7 verse 1. Angiyifuni imifula ke sime nemifula. Siyayazi yonke yangena olwandle. So Chapter 7 verse 1. siyogcina ngayo imifula izongena iyogcina ingene ilolwandle. Awufundeke. Verse 1. Igama elihle lingcono kunamafutha amahle. Nosuku lokufa lungcono kunosuku lokuzalwa. Finish. Ake sithi finish. Abantu abayizulu nalapha kuba elasemakhaya khona zonke awuthinte nalolu lwaphesheya islow. Bengivele ngifuna leli. A good name is better than fine perfume, and the day of death is better than the day of birth. Ngicela sithi amen. Ake sithi izandla zethu. Kukhona abantu abandaba abathi mabefike endaweni kuchaza abantu ebenzalelo nokhaphethu. Wena ngithemba ufuna ungelapha mangese ukuthi uyaqoma. Wena usabasha laphi. Ngoba funa lahlaka wengasemakhaya esabayo ukungena amakhaya. Benthe siyothola intombi nje enye enhle emhlophe. Umama ashabe u2 elesilisa nelesifazane kuze insizwe ibize intombi ibize insizwa. Insizwa ziyashasha. Uthi umhlobo wami umfoko amanyoni wangena naye ebizwa intombi yamxhawula nesandla esithambile. Kanti uzokubanjwa ingwegwe emazinyo mathathu. Wavukelwa nje intombi ziyasmayila ke intombi ayifani nokuthi bayahleli. Ngasmayila nje wabona le wayedlulwa ntombiki. Wabona le mangiphuma indaba zami ziyaqonda. Kanti seyivele etshebile. Wathi yathi yomhlalisa phambili wathi hayi right ngelemva. Acathi izwi lenkosi liphelela lapha phambili. Lamdudulela khona lapha efaka ijazi lakhe. Ethule lina manje izwi lenkosi. Okay bazalwane sila lingcono igama elihle kunamafutha amahle. Ngithi kunabantu abathi mabengena bendlalelo red carpet. Bashaya izandla, shawa amakhwela, shawa namavuvuzela. Kodwa izulu libe lifulathe. Libe lafulathela namabheke. Ngicela sithi amen. Amen. Khona abantu abathi banegama elihle, banezenzo ezimbi, kodwa banodumo. La sifunda khona ngcono ukuba negama elihle, kungcono ukuba negama elihle kunokuba negama elibi kodwa umuhle. Ukhona abantu abafaka iperfume ka500,000 mabeke bangena bajika bathi isala la ngaphela u30 minutes noma 40 minutes isele nje nesephukule wangena nje wajika ivelisa angaze namathelaphi. Ileka de kuncobe funda ngayo iperfume ebizayo banuka kahle kodwa amagama bomandi. Abanye banama hairstyle amahle kodwa amagama bomambi. Abanye banamasuka amahle kodwa amagama bomambi. Abanye bahamba ngezimoto ezinhle kodwa amagama bomambi.
nje ezinhle kodwa amagama lingcono igama elihle kunamafutha amahle. Kunabantu izulu elithi malibabheka livala amakhala, banuka kahle emakhaleni abantu kodwa banuka kabi emakhaleni kaSimakade. Yileli gama esikhulume ngalo sedlula sifunda izono ukuthi Jesu wayibuza le nsizwa wathi igama lakho ungubani? Ngoba igama lomuntu impilo ayiphilayo, igama lomuntu izenza azenzayo. Igama lomuntu imisebenzi yakhe. Abanye babona behambela phezulu befaka amakhosi nama-Pentecost behlonishwa. Uzuyibona into azi ukuthi yayihle futhi imikahle. Bese bethi ikhona elihle waqaphela njalo wemfundisi. Shothi khona ubi azelwa khona ngayikho. Ndana khona abantu abanuka ikhwapha ngenxa yesimo semali ukuthi abana roll-on abana perfume kodwa izulu banuka kamnandi uma benukela izulu. Izulu banukela kamnandi engathi lingalokhu libahogela lithi kube khona banuka kahle lithi izulu lifisa ukuvala amakhala. Lingcono igama elihle kunamafutha amahle. Lingcono usuku lokufa kunosuku lokuzalwa. Kanjani umfundisi wami? Yini ethi ngcono usuku lokufa? Ngoba lapha ekufeni noma kade benizonke inzondo yaphela. Mosuke usufike ekufeni usufike ezweni ongeke usaba nasitha. Mosufike ekufeni usufike ezweni ongeke usathakatha. Mosufike ekufeni usufike ezweni ongeke usaqanjelwa amanga. Usufike ekufeni usufike ezweni elingenazo ikhukhula lezi kade ziseThekwini. Musufike ekufeni usufike ezweni elingenayo i-COVID-19. Musufike ekufeni usufike ezweni elingenayo i-cancer elingenayo i-AIDS. Uma usufike ekufeni usufike ezweni elingena-asthma elingena-meningitis alesikhame bathandekayo. Isizathu ngesho kanje khona bafisa sengathi ngabe sebafa. Futhi ke abadala unathi bakhala yonke imihlo le mamculo bekhaliswa isikhathi esinje. Alemshawo amen manikho. Abanye bakhala baze bakhumbule igameko mntakaNgcobo elile ngozi yemoto engasinda kuyo kube ngafa kwakuyoba ngcono uma ngangisindela ukuphila kulesi sikhathi. Ngoba uma usibuka isikhathi esiphila kuso ayikho into ejabulisayo. Abanye amadoda bayathathelwa, abanye abafazi bayathathelwa, abanye amabhizinisi bayahlaselwa. Angisijabeni bathandekayo abantu uNkulunkulu beshumayela kuthiwa abathwele ayikho into emnandi kulelizwe alesijabeni bathandekayo. Uthi kalobhalayo lungcono usuku lokufa kunosuku lokuzalwa.
lezwe lokuvocelela amaswayi noma uyisicefu ucela iswayi imihla yonke le khona omunye umama le ngakithi wayecela ngamagemgeme engenamahlombe ecela iswayi emva kweswayi bese ucela iqhezu lesonto emva lesonto uba ayani sebhoxeka anisela lokho ecelile nje ngamagemgeme uphika nje ukuthi uthuma ingane ake sithi amen bathandekayo. Uyabona lempilo ayiphilayo yokucela ngeke umuntu ongathanda ukuphila impilo nje khona izwe othi musufike kulo ungamsahlupha abantu. Yikho ke lo bhalala uthi ngcono usuku lokufa kunosuku lokuzalwa. Lesikhathi lethe bangaphela uma siyikhulumela njengabashumayeli lethe bangukuthi nguni ingane uma izalwa ikhale engabe iyahleka ungathi usukhaliswa ukuthi hayi ngafika obishi ngafika sonela makadasha bayo ngafika sona uthi mawufunda kahle uyayibona ingane yabantu isiphambene inhloko sebeyithathile seyahlanya wafika sonela nabafele wazi amadoda afa ngakabi isikhathi abulawa ngoba khelana ngoba bewamonazela wafika sonela engenayibaya indoda yayifuyile kwafika abazonga bashaka zonke inkomo nembuzi sasayisimala isibasimiya usimila amaloni ngoba yikho into enhle kulelizwe. Laba bacula kahle bathi injabulo noma nathi sinayifunyana ungabuza kuJesu ngoba ngaphandle kwakho Jesu singeke lutho. Ake sithi amen bathandekayo. Lingcono igama elihle kunamafutha amahle. Lingcono igama elihle kunamafutha amahle. Lingcono igama elihle kunamafutha amahle. Ungcono hamba phansi ngenyawo ubhala phansi ngemkenke kunomuntu ohamba ngamahayini namaqhosi kodwa inhliziyo yakhe inecala. Ungcono lale emkhukhwini unolala kwisababu kodwa kube kunegazi labantu. Ungcono hle emqonyeni unohle wimpi nasasibheke kodwa kunegazi labantu. Ungcono phila ngokuhayike emgwaqeni engenamoto phela okazalwa kazabe nayo unomuntu oshintsha imoto njengamasokisi kodwa azi ukuthi yonke lento yakhe ayiveli kuThixo uvela lapho evela khona ebumnyameni. Ungcono igama elihle. Ungcono ukuhlala ngenandoda kunokuhlala nendoda iphuca umuntu. Bamane bakubize ngeshimane kunokuba nendoda wazi kahle ukuthi akuyona yakho. Khona amantombazane namhlanje amahle athatha amadoda abantu. Ake sithi amen. Mayisathi sethatha amadoda noma umculo anibiza ngumxhilibana ezalukazi ukhohle ukuthi umxhilibana wesalukazi enganoyamesha nekhehla lakhona umxhilibana uyaphi emxhilibaneni wabantu engabofuna abayizimumusha njengaye. Lelizwe izwe libi. Hayi Jesu. Ngibone igama elihle. Sithi silele kube kukhona abagibela izinkwa kube khona abagibela imthanyelo. Sithi silele kube kukhona abantu abathumela into zabo. Kunemiza kuze kunezinto ezihamba phezulu. Kunemiza kuze kunezigi athi umuntu uphenya ikhethi nangabona lutho. Khona imiza engenakho ukuthula kubangwa abantu abathile bafisa ukuphuka abantu intokozo yabo. Khona abantu
kodwa sesiyothandaza. Noma ungayithathi into yomuntu, noma ungafisa ukuzenza omunye umuntu, noma ungambulala umuntu, kodwa ngeke ifa lakho umtholo. Iqondene nabanikazi bakho. Ucekela phansi nje. Sinengane zabafana abanye ehambe inqakuba. Bonke abantu kuhle futhi behlantuke ngokuhlelwa. Bonke ngiyibu. Wenziwe ngabantu. Ngoba khona abantu abathokozwa ukubona abanye abantu bekhaya. Khona abantu abathokozwa ukubona abanye abantu behlukumezekile. Khona abanye abantu abathokozwa ukubona abanye abantu belila. Khona abanye abantu abathokozwa ukubona abanye abantu bephilela ukucela. Khona abanye abantu umntakaNgcobo wethubo lokucela kubo ithi impilo mayisishintsha ubempilo yaphenduka njengesono. Athe belokhu bekhangeza mase bebona impilo isi-right bese beyaqala besekubhensile. Athe kukhangeza kanti ubani obethe uyokhangeza kuze kube phakade ngoba isono liyajika. Thatha omunye usemsamo limbeke emnyango, thatha osemnyango limbeke emsamo. uNkulunkulu bathanda bonke abantu. Ake sithi amen bathandekayo. Ufakazi namaqanda ikhala ukuthi abantu ababeyibukela phansi impilo yami, abanye bafise ngathi manje ngabe bangabakithi, abanye bafise ngathi ngabe balamana nami, abanye bafise ngathi ngabe inhlosi nabo. Kodwa lesikhathi ngisaphila impilo yokusokola ngisengathi ngisaphara ngoba ngangihlupheka, ngidlula ongasile ngoba ngihlupheka ngizalwe ngilendelelekile. Kanti uNkulunkulu akabuki njengabantu. IBhayibheli lithi nenicabange nihle ngawe ngoba ngabe usemqonyeni, kodwa nenicabange nihle ngawe ngoba ngabe ufundile, kodwa nenicabange nihle ngawe ngoba ngabe bakubukele phansi basheshe bahleka. Abakhona inkosi ehleli ngayo. Hallelujah. Ndaba ekhuluma ngayo ingashintsha igama. Khona umama nakhona la endaweni yabesamthetho basebenza ukungcolisa iy'ngane zabantu. Abanye bangene endabeni zey'ngane bathi basho ukuthi inkomo bani isizomyekwane izoqoma. Basho ukuthi yonke le nethule kangaka yey'ngane zeshelana ijolana babona ney'khipha izisu ukuthi yakhipha isinyanga sasintathu. Ukuthi wawusudokotela wawusukwazini khona abantu abaphilela ukumbheka abanye abantu. Ake sithabeni bathandeka abanye abantu abaluka kabi bangoliswe ngabanye abantu. Kodwa ngeke kuhlale kunjalo. Ngeke kuhlale kunjalo. Ngicela igama elihle. Kunamafutha. Ubhala kahle ukuthi bhekana uthando lungaka aninike lona lokuba ngithina nabantwana abankulunkulu ebesethi futhi niyibo abesithi amen. Sasinawo nathi amagama lakhona manje basifuna bakhona abantu amagama, kodwa le mvuselelo izinto kuzobashintsha lawo magama banikeze igama. Oh,
Umzali mayizali ngane kuba nephupho ayizwe ngegama elihle ngoba umzali mayizali ngane emakhathini yaprofeta phezu kwayo abese ayikethele ingane ukuthi uvusimuze nokuthi usibusise nokuthi uthamsana nokuthi uthulane nokuthi uthokoza ithi sibizwa nje izijwayele izikwazi ukuthi igama layo makuthiwa thokozani ibonisa isikhanya kuleli gama selingene mawumzali eqambe ingane usuke eprofethile phezu kwengane wathi usiyabonga wathi unhlanhla wathi utholakele wathi uzibuyisile ake nishawo amen wathi ucebisile kodwa isithe sosathane lesikhathi umzali ezele ucebisile ethi ngifumene intombi kulo muzi siyoceba ngoba izolotsholwa ishade ukuyinkomo noma izofunda ibe udokotela sicebe phambana izinto nocebisile akukele isisho njengotshwala angajoleli khona wala akhiphi azagugele khona sekuzo sethi usisi uMaceli mase uMaceli use expire khona lapha ake nishawo amen manje khona ushayela khona azabe emabokoboko azapholele khona akuyele ekhaya avalaliso abanye bathola begodla indalo sengathi uwehle emtebhisini zebhasi wehlakabi kanti ube guqwa indoda njengenduku engayiyekeki imshayisi imkhiphele phandle ame lapha ngasemnyanga akhala saqede angena wamakhasi esebheveseni ite ziveli notenonya umsindo umuzwa uyakuqonqisa angenisebandisa kwefridge bathi uyasondela bathi umntana ahlalela amakhala besezobambisa uyazi mantaka uthi lapha empilweni nasejuleni umuntu uyashawa
ekhale bayithuliswa uthuliswa ngokushaya. Uthuliswa ngokushaya. Umufundisi encwadini kaJohane chapter 10 Bible lithi isela alizinge nokwaba nokubhubhisa nokubulala kodwa mina ngizeka ukuba babe nokuphila babe nakho ukuchichima. Isela liyahlukumeza, isela linonya, isela alinaswelo. Enenganyana yakho lena enenyanga ezine noma enhlanu yobhizi ingane yophoseka nawuphosekele ingane yakhala ithi akuthi nya Joba ikakuthi nya usho ukuthi ufuna uthathe le ngane yakho ethele ngane yakho ungayithulisi ngizoyinyathela wena ngizoyipaka ithi akuthi nya angathi nywe mina ngiyavuka ngiyangena ezibhasika for ngiye emsebenzini yena masengizolala la mina awuphele lo msindo uthi esa bene lo chethi ngithawula la ngisabe ngiyele akunayi phafu Go perfect. Say more perfect. Let me have a look at my ushayiwe ushawa kuyakhalisa kodwa uthuliswa ngenduku ngoba uyinikele bayinikela umuntu wena ndaba nawe abafazi abashadile babekhaliswa umkhaliswa nje uphathwa yikhanda zehle inyembezi zibe ufose kathi umfazi evele indoda wehle thunga apha wehle thunga apha uyibona ukuthi simsuka wena wesuma